Usuku i-1 Agasti 2025, iFriday. Iphepha Ilanga Langempelasonto, page 3. Silanda bani? Insizwa phana uBobo. Uthi Hlobo usola amanqina enyathi. Unesilonda okumaskandi osinde eBulawa. uBobo uthi washawa eyolanda ibhuluku lokugida eSwaynesville. Sayibona sanibingelela. Le into Fire Soweto TV kunodaba lapha kuyilanga langempelasonto elibhalwe uMthubisi Sithole. Siyazi ukuthi uBobo ukuba nenkinga ethize phambilini lapha asha khona umphakathi awangavela ukuthi kwenzakalani, kodwa-ke kwaseyavela-ke nodaba ukuthi yini eyenzeka nebuka ngathi mhlambe wangathi uyaganga, cha, ngokwakhe kuthiwa uyolanda ibhuluku lokugida. Lufundeka kanje. Mthubisi Sithole uzwe iminjunju umculo wamaskandi uBobo umfana webhiki ebuhlungu ngokubalekela umthetho kwabamangali, njengoba athi bamuninde ngecala lokuzama ukuthumba ingane encane nokuzama ukubulala ngesikhathi ekhandwa ngamatshe umphakathi wacishe wafa. Wemculo usinde ekufeni ehlasela emikhukhwini eSwaynesville eGoli nyakanye ngo-October. Uthi unesilonda esingaphuli ngesigameko simehlele, eshayiswa okwesela ekubeni engenalo icala. Ukukhathazeka kwakhe ukukhombise nasengomeni entsha ayikhiphile ethi uNkulunkulu unamandla, kwi-albhamu esihloko esithi Angincethezi, eshisa ezikhotha ngengoma ethi Umzini. Engxoxweni yakhe nelanga langempelasonto uthe uNkulunkulu unamandla ngoba kukhona abebehleka ngesikhathi elimele abanye bebekhala. Uthi kodwa ekugcineni selivelile iqiniso lokuthi wayenindwa ngobende inyama engayidlanga. Uveze ukuthi icala selingene kwaze kwaba kahlanu enkantolo, abakazi bafika abamangani nasendaweni ababehlala kuyona basatholakala. Uma kuwukuthi ngangithumba ingane encane yomuntu, kungani bengaya enkantolo? Yini eyenza bagcwale izinkalo? Yingoba yazi ukuthi babekhuluma iphutha. Ngesikhathi ngihlasela ngangiyolanda ibhulukwe lami lokugida inkomo komunye umfowethu okwathiwa usemkhukhwini eSwaynesville. Uthe uma ngifika khona ngabona omunye esifazane, ngabuza ukuthi izindawo zokwakha zithola kanjani kule ndawo abakhe kuyona ngoba kubukeka kuseyindawo entsha. Wangiyela komunye umkhukhu ethi angiyobuza kuwona. Uma ngifika ngithola owesifazane kuwona bese ethi akalwazi ulimi lwesiZulu. Wabe sebiza owesilisa owayehleli nabangani bakhe buqamama. Uma efika lona wesilisa athi, wendoda, kuthi uyangibiza, ufunani kimi? Ngathi mina yebo, kukhona ebengifuna ukubuza. Wathi yena angimelana, nginganyakazi, uyabuya manje. Kuthe ngisamangazwe yilokho wabuya endlini eseshaya impempe, ngabe sengithelekela umphakathi. Wafika ngobuningi wangishaya ngacishe ngafa, kusho uBobo. Uthi uma ezwa kuthiwa lona wesilisa wenza imisebenzi yobubi kule ndawo, ufakela abantu ugesi ngokungemthetho, udayisa nemikhukhu, okungenzeka wayesola ukuthi naye akasaphephile uyahlasela. Ukushawa kwami kwakuyishwa. Ziningi izinto ezingehlelile ezimbi esho. Uthi wayengaxabene namuntu, futhi abantu ababemshaya akusiwona amaZulu. Uveze ukuthi izinsolo zokuzama ukuthumba kwakhe ingane kwakungamanqina ani enyathi. Amaphoyisa athi ngesikhathi efika esigamekweni ebuze ukuthi ngishayelani, akuzange ucale. Kwaze kwaba ngowesifazane wavele emuva kwesikhathi eside wathi bengizama ukutshontsha ingane yakhe. Uma amaphoyisa eselandela sebeyabaleka abasatholakala. Esho uthi icala alikapheli lihlehliselwe umhla ka-17 October ecaleni lokuzama ukubulala. Uthi wayesebenzisa isibhamu somthetho wasiqhumisa phezulu isibhamu ezama ukuhlakaza ini isixuku sabantu. Uthe amaphoyisa asithola isibhamu babosha esatholakala kubona njengoba sathathwa ngesikhathi eshawa. Iphela kanjalo-ke indaba yakhe ubani uBobo. uBobo siyakhumbula ukuthi last year kwavela-ke iy'ndaba-ke engacacile ukuthi kwenzakaleni, kodwa kwavela ukuthi ulinyazwe umphakathi. Indaba yakhe-ke yahamba-ke aze yafika ekuthenini-ke iye enkantolo. Enkantolo mase kumele kuvele iy'ndaba ukuthi kwenzakalani, abamangali abasaveli ukuthi yena bezochaza phela kabanzi ukuthi ingabe yini le abathi uBobo uyenzile. Lokho okumkhathaza kakhulu ubani uBobo. Uthi yena unesilonda ngenxa yokuthi lelo cala alipheli, selihlehle kawu-4
Manje-ke akucaci liyoze libuyele ngayo October futhi. So injalo-ke indaba uBobo kune-album ayikhiphile ethi Umzila laphayana nayo inegama elithi Umzila bakithi emnandi kakhulu. Abantu beyibheka beyithokozele-ke. Thina-ke la ekhaya sibheka iy'ndaba nje ezinomasikandi phakathi. Yikho lokhu esikufunda kakhulu ngoba la kumasikandi abafowethu noma belithola ithuba kwamanye ama-channel kodwa abalitholi 100% iy'ndaba ey'ncane ey'thize ziyayingathintwa kugcine manje-ke abafowethu singazazi into ey'thize ngazo, gcine sesiy'thola late sekuhambe isikhathi. Kodwa nje kunento evelayo siyaye senze sure ukuthi siyoyibheka sikhulume nangayo, njengale ndaba besiyifunda laphana kwiMpelasonto, ilanga langampelasonto. Udaba-ke oluphelele lukhona-ke, iphepha liphume namhlanje bekuzi-1 Agasti 2025. Sibonge ithuba sodubela okuzayo sesizokhuluma ngomunye umsebenzi. Ngiyabonga, nisale kahle.